Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalombukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, ulike ivideo, uphinde uciphize i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi makukhona-ke ivideo engiyifakayo kuyona-ke le nkundla, wena-ke bese uthola i-notification, then uyobe usuyangena kuleyo video uyayibuka. Wey'ngane zakwethu, kuneyivideo engizoyishare la kuyona-ke le channel hlezi mhlambe-ke ingase-ke ifike kuloyo-ke mhlambe-ke oyisihlobo saloya mnumzana olele laphana-ke phansi, laphana-ke kuthiwa-ke lesigameko senzeke laphana-ke Gauteng eGoli kaNdlovu Ziyaduma, laphana-ke eTsitsi, laphana-ke ku-phase 5. Lo wesilisa ubonakala-ke elele ebheke phansi, ngokusho-ke komuntu-ke okuyena-ke othwebule le video, umuntu-ke okhuluma kwi-background, ukubeka-ke njengomuntu oseshonile. Engicabanga ukuthi-ke indlela abona ngayo okanye-ke asola ngayo. Bafethu, anganimosheli-ke isikhathi, angiyishare le video, nansi-ke izodlala la phambi kwakho. Nambona lo muntu ne ubheke phansi, ufaka i-Google driver, nasi isitulo ebekagibele kuso. Bantu benkosi, nayibona ke le gesi ukuthi sayibulala amadodeni, nayibona ibulala bomalume, ibulala bomizi bobaba. Imshayelo lo baba udabukile la ekhanda, akabonakala ubheke phansi udabukile. Ngicela niphuthume abantu base phase 6 base phase 5, nina naziyo ukuthi nomuntu wasedlini ophumile bekazolungisa igesi. Phumani, nangisemshayile igesi, ushonile. Please sukumani, wozani la ngase scrap yard la, wozani. Yabona lento yegesi, nangu ubabulele la, imshayile uphelile umuntu omdala. Neku driver zila kuye, bekagibelile la, bekalungisa lo muntu lo. So kushuthi imshayile igesi lo, ene le gesi iqhamuka khona, le ntambe emshayile iqhamuka khona ngapha ngase crash. Iqhamuka ngapha ngase crash. Ngicela ukuthi bezeke nani ngapha naziyo ukuthi igesi anayo lapha endlini zenu. Wozani izobona nangubaba akasekho emhlabeni. Hayi ngaza kwethu, ngithembe ukuthi-ke ivideo neyibonele-ke lo wesifazane okhuluma kwi-background wenzeke umsebenzi omuhle kakhulu ukuthi-ke mayithwebula ivideo aphinde-ke akhulume kwi-background, acacise nje ukuthi-ke kwenzakaleni, aphinde asho ukuthi-ke futhi-ke lento yenzakale kuphi, noma kunokuba road-ke kulo wesifazane. Kodwa-ke bafethu-ke ngeke sabala ukuthi-ke uroad lana la, kodwa-ke nje singakusho ukuthi-ke wenzeke umsebenzi oncome ngayo. Sithemba ukuthi-ke le video izofika ezihlobeni zaloya mnumzana-ke olele phansi, okubonakala-ke engathi-ke udlulile emhlabeni. Make sure ukuthi-ke uyayilike ivideo ngani yakwethu, uyasubscribe ku-channel, uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi uma kukhona ivideo engiyifakayo.